bekhishwa abafazi bephepha bathi bayakhuluma kwathiwa abathule bebengenaphepha lokufakaza ukuthi umendo wabo. Nami ngikhule ngazi ukuthi ngiyundlala ifa kodwa kwafika umfazi wephepha walidla ifa ngephepha. Wakhipha iphepha the incwadi yamafa wawadla amafa ngephepha. Sathula singena kubiza abameli sasingenayo amaphepha zesibakhokhele. Phela labantu banamalungelo abhalwe phansi emaphepheni emabhukweni kumthetho sisekelo. Iphepha lithi libe isekelo salomthetho sisekelo. Yazi laba bayaphatha ngephepha. Laba ke bakwenza konke ngephepha. Akusekho kuphepha la. Noma laba sebengafika nephepha la. Eligunyaza ukuthi masibulawe sothula ngoba ubulawo bali iphepha. Makuvunyelwana kumele kubonakala ephepheni. Indaba zethu azinakuphepha kanti nali iphepha. Utshani kabusazi indaba zonke ephelele ephepheni le ndaba ayisadingi nabasiki bebunda zezithuthwe. Akanti nali iphepha liyazithutha ziyehla isithunzi yila maphepha phansi badicilela na amaphepha dlala amaphepha baphatha ngephepha. Akusekho kuphepha la noma laba sebengafika nephepha la eligunyaza ukuthi masibulawe sothula ngoba ubulawo bali iphepha. Lelizwe selaphathwa amaphepha sithi noma saxoxa sithi asiyigxobeni kuse ngasasise igxobeni ehlokweni zamaphepha sisiyabuza bamaphepha bayithole kanjani bathi umthombo ethembekile bathi asiphawule sithule singaphawuli kwalokho bawukhipha ephepheni akatholakala ukuphawula hayibo nakho udlala amaphepha bo yazi kulelizwe ukuphuma kwelanga sekuphuma kwendaba uma mazolo shabalala neza izolo liphuma ilanga neza namuhla he yazi labantu bayagobhoza lamaphepha asaphenduka isolezwa zikhanga zazi ngamafuphi nje lelizwe selaphathwa amaphepha sivuka mihla namalanga sosebenzele amaphepha sifunde kusemnyango sifundele ukuyobhala iphepha kwale program yalolu hlelo ibhalwe kulona iphepha lelizwe selaphathwa amaphepha. Ngiyabonga isandla.